inkonzo esiyenzwe ngabantwana baka Sunday School. Siyambonga uNkulunkulu ngomsaba wakhe, simethemba ukuthi uzobasiza kulokho asebekufundile kuhlale kubona kube ukuphila kwabo ngisho sebekhulile, bakhumbule ukuthi bafundani noma ngathiwa isitha siyabahlasela singakwazi ukubanqoba ngoba badle okuphilisayo. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngizocela leli thuba ukulinikeza umama wethu eze ngaphambili azosho ukuthile nje ngasipha amazwi asiqinisayo noma asibingelele lokho kuzobeleka enhlizweni yakhe. Siyacela eze ngaphambili. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi.